Kusemakhaya aphucuzekile lapha enyakatho yeKwaZulu-Natal, esigodini saseKuthuleni, isigodi esiphethwe inkosi uCele, uNdosi, uMagwaza ngoDosi, abafokazane begwaza ngembeze. Lapha kusemfuleni omkhulu waseKuthuleni, lapho izintokazi zihlangana khona uma ziyokha amanzi noma ziyochopha inqakala. Kanti namabhungu endawo asathatha le ndawo njengendawo enhle yokuzihayela khona iy'nkondlo noma ziyoyishelela. Sibona ibhungu lendawo elidumile okuwuLwazi Biyela. Hayi, hayi we madoda, sesobona sesiphoqa, sesinikele kuzo lezi zinto. Ebona intokazi yakoGatsheni okuwuNtombenhle esondele eduze, emhayela inkondlo kuhle kusamumeshela. Ngaphansi komthunzi welanga sibona ibhungu eliselisha elisafika endaweni yaseKuthuleni okuwuZwelonke Zwane. Nalo leli ciko lisasencane lisafufusa liwusonkondlo. Selivethene laphosa amehlo alo kwintokazi yakoMangethe. Emva kokuphosa amehlo akhe kwintokazi yakoGatsheni, ubesekhipha okwisapheshana kanye nokokubhala esikhwameni sakhe esincane. Wasekhipha okusukuphuma enhliziyweni yakhe ngale ntokazi yakoGatsheni. Yamanzi. Ngizokwenza indlovukazi kuyintombi zaseMzansi. Magatsheni. Insizwa yakoBiyela yasondela kwintokazi yakoGatsheni. Wathi esefika wayesemhayela inkondlo yakhe. Ntombenhle, uyintombenhle ey'ntombini zonke siphelele. Mangibona wena ngizibona ngiphelele noma ngaza ngiphelele. Ungenza ngiphenduke uyangistana ngicule ngisede phela ngawe ngigcwele. Ngemcabango ungithatha ungibeke sondela ngikusede. Sengisigudle sonke isigodi kodwa bengakaze ngikhethe. Ake ningiphe indlebe nginhlene ngale ntombenhle. Umzimba wami usuphendula ijele, ijele lemizwa yakho vuma ngidedele. Ngivumele ngizinikele lobu buhle wazala ubembethe. Unobuhle bakudala ubuhle bonomalanga mawuhleka kuvela ifaca. Ntombenhle, ngizokwendla indlovukazi kwintombi zaseMzansi. Magatsheni, unjani kodwa? Ungitshele wemagatsheni usuyimbongikazi ngani nawe? Hawu lutho. Kodwa phela nawe njengembongi yethu nje la esigodini edumile futhi eqavile, kufanele nje ukuthi sizokweseka ngosuku olukhulu kangaka. Ave ngakujabulela ukweseka izintombi ezinhle njengani kodwa. Hayi lokho ngayo ligugu kumina. Ah, ake ngithi angakezwa ukuthi umcimbi unini kodwa uzothi uma sekuphumile ngizobe sengikwazisa. Okwamanje ngisatsheniwe nje ukuthi ukhona umcimbi ozobe ukhona wosonkondlo kodwa ngizokwazisa. Hayi kulungile-ke Biyela, sengiyozwa ngawe. Sengihamba nje kodwa emagatsheni. Uyophinde uthole kuphi iciko lokuhaya inkondlo njengami. Biyela, ake ngihambe, uhambe nawe. Hamba nabangani bakho sebekushiya, usuyabheda futhi. Emva komzuzwana engatheni isathikimazekile lensizwa yezwa umuntu eseyithinta ehlombe. Mayithi yaphenduka, habe umuntu ukuthi uyamthanda. Intokazi yakoGatsheni. Ziningi izindlela zokutshela umuntu ukuthi umkhumbule kodwa Wabe sekhipha iyodwa indlela okusenhliziyweni yokutshengisa yakhe umuntu ukuthi ngale umthanda ntokazi. kangakanani. Mnike Kazi uthando. iyozala nkomoni. Ukube kuya ngami bezobe sindizele emafini. Ntombenhle. Uzongimisela inhliziyo ngelinye ilanga. Mingaki imizuzu Mela? Ngiyaxolisa. Kodwa-ke sesiside kakhulu isikhathi ngimile. Ungithusile. Ulazi kanjani igama lami? Lihle. Kodwa kangimangali ngoba lifana nomnikazi walo. Ngilizwe ngesikhathi lo yamlisa ekuthakazela ekubiza. Ngase ngithi mangubheka ke ngabona ukuthi uyintombi enhle eintombini zonke siphelele. Kahle kahle unjengopelepele emehlweni kimi ufana neqiniso uyababa. Langa. Liphuma lethu ukukhanya ndoni yamanzi nobuhle obuyisimanga phuma langa. Sikothe ngoba uyangiphambanisa uyangigulisa uyangisanganisa uyangihlanyisa uletha injabulo kimi. Themba lami. Themba lamaphupho ami bambo lwami thambo. Lamathambo ami thambo leKentucky iswidi lami. Hayi awusili iswidi lomkhuhlane uyiswidi lenjabulo ngoba. Uyangijabulisa, uyangijulisa, uyangihlekisa, uyangihlanyisa, ungenza ngizule, uyanginelisa. Magatsheni, ngicwele ngawe. Ngiyabonga. Kuba-ke kodwa ungithusile. Ngize ngakhohlwa nokuzazisa. Igama lami nguZwelonke. Isibongo-ke ngwakwaZwane. Oh, kwakuhle ukukwazi. Josh. Ngiyajabula ukukwazi nami Magatsheni, kweyabenyathi. Awusho, ujwayelene noLwazi, ningabangani? Cha, ngabe ngisengezimithiyo. Angimazi nokumazi uLwazi. Hawu, akekho umuntu ongamazi lapha esigodini. Udume kakhulu ngey'nkondlo zakhe. Oh, empeleni angisuye wakule ndawo. Ngimusha mina noma wami siyafika kulesi sigodi. Hawu, okay, angimazi-ke kodwa uma wakho. Yena impela-ke ngingaze ngize ngibone nabanye omama balapha esigodini. Hayi, kunenkinga ukuthi Inkinga enjani leyo? Singakwazi ukukusiza? Phela lana esigodini siyasizana. Inkinga yomunye umuntu, inkinga yomunye futhi. Hayi, khululeka. Uma wami uyasebenza. Uhamba njalo ekuseni kusempondo zankomo. Abuye ntambama selithambela. Oh, hayi. Ingakho-ke singakaze size simbone. Ehhe. Hayi, ngicela ukukuphelezela mhlawumbe. Nami ngizototobela ngasekhaya. Lapha sibona uGatsheni. UGatsheni uwumholi webandla endaweni. Aphinde abe ubaba kumadodakazi akhe amabili, okuwuNtombenhle noSabathelihle. Emva kwemizuzu eminingi kanye nama-awa amaningi oNtombenhle besemfuleni bengabuyi, uGatsheni wabe esethatha ukhiye wakhe wawuhlaba emontweni walibangisa emfuleni. Lapha akathi mayethi uyehla nje emfuleni uyobheka amadodakazi akhe ukuthi asedliwe yini, wayithela phezu kwendodakazi yakhe uNtombenhle ihamba nensizwa yakoBiyela. Kuhle kwasabantu ababesebethandana kodwa cha, kwakungenjalo, babephelezelana nje kwazise babesaqala nanokubonana. UGatsheni washiya elingangalazi kwinsizwa yakoBiyela, eyitshena ngqo ukuthi ayisuke iphele eduzane nendodakazi yayo ngoba uzoyihlinza iphila. Akafune lutho ezohlanganisa insizwa yakoBiyela nentokazi yakoGatsheni. Akuzange-ke kwehle kahle, siyayibona insizwa yakoBiyela ijika isidumele. Lapha kukoZwane, ekhaya likaZwelonke. UZwelonke uphila nomama wakhe, uyise wamshiya esasemncane. Unina ugulela ukufa, usaba yinto nje ephilela umbhede. Unakekelwa nguye uZwelonke. Sabancane sikhulu. Wayengeve ethanda ukungibhalela iy'ncwadi zothando, angihayele ney'nkondlo. Hey, ma. Uyazi angithandi lokhu uphatha igama laleya ndoda eyakulaxaza kuhle kwamafinyila uma isibona nonke basedolobheni. Hhayi ndodana, kukhulunywa kanjalo. Sawubaba wakho loyo. Inja leyana ma. Ukuhlukumezile phambi kwami. Waphetha ngokuxosha emzini wakhe nawakha nobabili. Iyona ndlela abonga ngayo uthando omnike yona leyo. Baba wakho ndodana wenza iphutha. Bonke abantu bayawenza amaphutha emhlabeni. Ukube wenza iphutha ngabe ula. Baba wakho wayengeve indoda elungile. Uyeqotho baba wakho ndodana, engiphethe kahle. Okwendlovukazi. Usho kahle ma ubekuphathisa okwendlovukazi. Mina uyazi kubuhlungu kanjani mangibona ezinye izingane zikhuluma ngobaba bazo la ngaphandle. Uyazi kubuhlungu kanjani ukubona izingane ziphethe izinto Hayi ndodana. Xola. Ngiyazi kubuhlungu kodwa xola. Dlulisa mfana wami. Ngeke ngikwazi ma. Ungixolela ngeke ngikwazi. Ndodana. Zoyilele. Lapha sibona uZwelonke egijima esehefuzela ebheke emfuleni lapha eyohlangana khona noNtombenhle. Ufica uNtombenhle uyahlabelela. Insizwa yakoMangetha ayizange isazigcoba kwazise iyiciko lensizwa. Iyavele yangena ngenkondlo kwingoma eyayiculwa uNtombenhle. Angifuni nokuyicabanga-ke impilo yami usuqhelile eduze kwami. Mhlawumbe ngingahlanya ngize ngicoshe amaphepha, mhlawumbe ngingahlala ngicabanga ngawe. Angiboni ukuthi ngingahlala kanjani ngaphandle kwakho. Nobuhle bakho, umamatheka, uthotha, ukufaneleka, ukuqhela kwakho nje empilweni yami ngangimisela inhliziyo. Angiqondanga ukuthi sengiphilela wena, kodwa uyisizathu sokuphila kwami, usudlala enkulu indima empilweni yami, usunegumbi ngisho kweyami inhliziyo. Ngabe ngiqamba amanga uma ngathi ngizokuphathisa okweqanda, kodwa ngakuqinisekisa ukuthi soze ngayiphula yakho inhliziyo, ngoba ngithola uthando langempela, ngikuthandwa kwangempela, ngihluleka nokuzenzisa mina ngawe ngiyasifela. Magatsheni. Sawubona. Uyaphila? Ngiyaphila kunjani? Hayi, ngiyaphila nami. Awu kodwa ke awucushwe yazi. Umuntu kuba uqhamukile la bezoyitshena ukuthi yonke lento siyihlelile. Kanti lutho ke. Yiphimbo nje limtoti elingenze ngakhipha ingonyuluka ngeke ngikuzwa ngaphakathi. Wazongihlekisa bo udlala ngami Zwelonke. Ngiqinisile. Yazi iphimbo lakho limtoti. Ungakhipha ingoma engashisa isikhotha ngalo. Wazongihlekisa bo Zwelonke. Ngizilambele nokuzilambela. Hawu, yabona ke ushentshweni. Asambe sihlale phansi kufanele ngikuphathele khona kokumaya. Oh. Webaba cela ungelekelele. Baba ngashiya Yini kanti yini? Bengiqinisile njalo. Unokusha kanaphini. And ukhihle sikanandi lapha khona. Ngiyabonga. Awusho. Uyaphila umama wakho? Bengisifiso nje sokuhlaphe ngelinye ilanga ngihlangane naye. Yena uyaphila. Kanti khululeka uzohlangana naye. Isiqiniseko sokuthi nje umoya wakhe ulungile futhi uphathe njengowendodana yakhe. Awukwazi ukuxoxela ngobaba wakho. Uphi yena? Hayi. Angithandi ukukhuluma ngaye futhi akasekho. Ngiyaxolisa. Hayi. Ngicela sami. Kulungile. Hayi. Hayi ziyakhala wenkabi. Hayi bo. Uthini manje? Zikhala ngempela ke manje. Wegwajo wena. Awukahle. Awuthole kahle lapha ezayo. Ho bani laba nkabi yami? Kahle, kahle. Hayi kuyangimangaza ke lokho. Akusuye intombi lo. Kade ngakutshela Jubani. Hayi, Kade ngakutshela Jubani. Hayi, Ngathi intombi kahle. yalutho leya nto le. Hayi, Ngalokho uthini ke? ngiphikisa. Mina phela le ntombi ngiyayazi ukuthi ngoba ihamba umhlanga. Uqonda ukuthini ngempela? Usakayibona nje khona ihamba namantombazane emhlangeni ngoba useyikhulumela. Cha sinokuyibona phela emfuleni ihleli nezintombi ayikwazi ukuhlala ngayikwenza kanjani ukuthi ihlale nezintombi. Hawu nkabi yami kusho ukuthi usemncane safanele ngokudodisa. Ungahlala nezintombi ungeyona intombi. Uyangithusa kodwa Gwajoni. Ah uyangithusa futhi. Kodwa ngempela Ingakho nje mina nkabi yami, ngavede ngayihlehlela ngayibona ukuthi ayikho lento le. Ayikho lento le. Hey mayi imkhuba. Yabona-ke ngabe sengiphoxekile manje. Ngaze ngakhala ngolwazi umngani wami. Hawu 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 kodwa ngempela ulwazi into akazoyithini le. Hawu hawu hawu. Hey bhuti. Hayi. Hayi network madoda. Hayi kodwa Gwajoni. Wasukhala ngolwazi kangaka sekwenze njani nje? Hayi. Kodwa mngani wami. Akaphathwa yazi. Yazi hayi, uyaphila kodwa futhi. Hayi. Kwenze njani Jubani? Wait, hayi, hayi. Jubani uhlekani? Uhlekani Kwajo yini ekusayo ngempela? Hayi. Awu fanele ngihlebe phela lwazi. Kodwa ke awuyibheke nawe into engihlekisayo. Mhlawumbe nawe izokuhlekisa. Mhlawumbe nawe izokuhlekisa. Hey. Hey. Ungaxwayi lazi kakhulu. Mhlawumbe bayayixoxela nje nkabi yami. Yazi yabona lo mfana ke njengamanje usegxobe emsileni. Usedlala ngomlilo uqobo lwakhe Khona kuzomazi. kodwa mngani wami ngempela. Hawu madoda, umfana nje efika nje endaweni sevede wayishayela ikhanda lwazi ukhona. Hey nenza kancane lwazi. Lwazi. Yabona-ke lo mfana useyigxobe emsileni njengamanje. Mngani wami. Usedlala ngomlilo uqobo lwakhe. Ngilalele lwazi. Ake ngimtshene. Ungangibona ngathi ngithule nje kanti angithule oba ngithule. Ngisuke ngicabanga icebo lokuceba ucetshwa ngomcibilisholo. Ngoba sevede wacima nje umfana. Ubala amagama akho njalo Gwajongo. Hawu. Yini? Lwazi usufuna ungishaya? Ngithi ubala amagama akho Gwajongo. Kwayona le ntombi oyifunayo nje akwazi uyibone emhlangeni. Uzofuna ukulisana nami? Uze ungakhohlwa lwazi ukuthi nawe wayezama le ntombi. Yakwehlula. Yamhlula. Yilapho-ke ngabona khona ukuthi lokho akuntombi yalutho ngase ngikuyekela ngase ngideda. Lwazi. Wenzani lwazi? Kahleni bafethu. Musani Wenzani ukulwa lwazi? bafethu, musani ukulwa bafethu. Wenzani Musani ukulwa bafethu. Wenzani? Ningabe nisala bafethu, ningabe nisala. Lwazi angikusabi lwazi. Kahle, Lwazi angikusabi lwazi. musani ukulwa Oh bafethu. angimsabi lo. Kahleni bafethu. Ubuvaka obani? Ubuvaka obani kahle kahle? Angimsabi. Ubuvaka obani? Eh? Obani ubuvaka? Senihlulwa intombi lezi ingaka intombi la esigodini. Ngibanga intombi nje, intombi enikwazi ukuyibanga. Eh? Awukahleni, anikahleni madoda, anikahleni. Uhlulwa intombi Weyinsizwa, zoshaya mina. iyanihlula nobabili yini inkinga yeni ngempela nibangani? Hayi, hayi. Emadoda ayipheli. Hayi. Hayi niyangithina mina. Ayipheli. Jubani. Niyangithina. Jubani asambe. Asambe man. Sala naye. Hayi Jubani, ngisami. Hayi, we madoda. Yazini. Mina lento yeni nangisayingeni mina. Angingeni ngempela, nizoyibona sihambe mngani, nizoyibona ngempela. Hayi. Awu. Nangu nolwazi eseza. Ngizosala sengikwazisa kuye-ke. Oh, uye kulwazi lo. Ya, imbongi yethu la esigodini. Oh, okay. Awu. Sawubona Lwazi. Sawubona magatsheni. Kungani ungangitshenanga ukuthi emfuleni noma uyotheza phela ngizofika ngikuphathise nokuthi uhambe wedwa. Khululeka nje yazi. Lwazi. Lo uzwelonke. Uzwelonke ulwazi lo. Mfowethu. Oh magatsheni. Uzwe lonke udume ngani lo? Hawu Lwazi. Uyimbongi naye. Uneyinkondlo njengawe. Yazi ukuthi zonke lezi esengiyizwile, ngisithandile. Nginesiqiniseko sokuthi naye futhi mangakuzwisa lezi zakhe. Uzosithanda nawe. Hayi, ngiyaphuthuma ngelinye lamalanga. Awu, kodwa Lwazi. Kancane nje. Ubumazi ukuthi uzwe lonke lo usuyishaya isifuba ngaye namhlanje uqhamuka kuphi? Cha. Uqhamuka ngale sigodini saselangeni. Angazi ukuba wakho uyakwazi yini lokho. Uyakhumbula inkomo ezalahleka esigodini sethu sangakithi? Yebo ngiyasikhumbula. Uyalikhumbula igazi elachitheka Lwazi. zilwa lezi igodi zombili? Iyaphi le nkulumo yakho? Ngiqonda ukukutshela ukuthi uzetshontsha uhamba nomuntu olungile kanti Lwazi. uhamba nempisi. Sekwanele. Sekwanele Lwazi. Sala nozwe lenko wakho. Zwelonke. Ngabe uyakwazi lokho akukhuluma ngakho? Angazi ukhuluma ngani. Kwakhona nje ukuthi ngihlala esigodini, ngiyafika mina kule ndawo. Sesibonga futhi. Sikhona. Okay, ngizohamba ngiyosicheck. Mntakama, Yebo. ngathi sesisizile-ke kodwa sathi ukusiphungulela umsebenzi. Hawu wena futhi sisho kanje akufuni Yebo. ukuvuka. Cha bo phela, sengisho lo ngoba phela kunosuku olukhulu oluzayo nedangakazi phela ukuthi usuku lakhona kahle hle ilona kuyiluphi. Hayibo sisi sekukhona usuku olukhona engingalazi mina. Yebo, kunomncintiswano phela weyimbongi la esigodini. Bungakezwa ngawo? Nkosi. Ngathi liyasho ipapa lami endlini ngicela ungijakhele. Mina sengifuna sihlebe, usihle kanjani lokhu emile uzenza ubaba. Uyasithuthana futhi enjalo. Sakhuluma ngendaba yemboni. Awungitshele phela dade. Qhubeka kani phakathi kwakho nozwelana. Hayi bo. Singabangani nje kuphela. Yini usolani dadewethu? Hayi, ngiyayibuzela nje. Angithi awulibele mntakama ukuthi sizala ebukhosini and futhi kumele sishade ebukhosini baseNazaretha. Sabathi yinto esishunyayezwa yona leyo mihla namalanga. Akulula ukuthi ngiyikhohlwe leyo nto. Hayi, kuyakhungeka nje mama lokhu ekuthini. Awungitsheleke. Khona lo mfana lo wangale ngaphesheya lo oyimbongi kodwa lo odumile nje. Ulwazi igama lakhe. Yena hayi impela-ke loyo. Wenzeni ulwazi? Kwenzakalani? Hawu, naye singabangani kuphela. Iyaphi le nkomo leyo yakho dadewethu? Shuthi wena nje lokho ekuthini nje. Ucabanga ukuthi yonke into ezokubuza yona uzoyiphika. Phika kwasane-ke namhlanje awukho ozokuvuma. Cha phela lokho kuwubufakazi bokuthi lokho engikushoyo kuyiqiniso. Hayi ungcono kanti yena ukhonza naye. Kodwa lo ngakhonzi. Hayi dade, ngeke zabahedeni ubaba uzothini. Awu. Dadewethu, wangiphi isuka kodwa uma usukhuluma kanjalo? Ungangitsheli ukuthi angicabangi lento icabanga ukuthi uyayicabanga. Ucabangani mntwana? Uyamthanda lo mfana? Hayi bo akunjalo. Hayi bo. Sabathini? Kaze ubaba engathini? Maye ngayezwa yonke lento le yenzakalayo. Uyazi kodwa ukuthi lento oyenzayo manje noma ozoyenza izoqhatha labafana bobabili. Izoletha ingxabano. Angazi noma uyathanda ukuthi isigodi sonke la sikhulume ngakho. Bekukuhle besakhuluma ngegama lakho ngokuthi uyiphethe kahle. Manje le angeke ayithande ubaba. Futhi-ke wena ingane yomholi. Uyingane yomholi lokho kusho ukuthini? Wena ngeke wehlise isithunzi sakho kuphela uzokwehlisa nesikababa imbala. Hayi sengikhulumile sekwanele njengothi usisi omdala. Sekukuwe ntombazane. Mama wami aningiyekele. Ntombenhle. Sengigijime kangaka sengicishe ngikuphela lowo moya. Uyangiziba. Kwenze njani? Zwelonke, Hawu, usungibiza ngoZolengo, ulwazi. Yazi nkosi yami ngoba ungivimba nje ikhanda lami lihlangahlangene kanti futhi ngiyaphuthuma Lwazi. Ntombenhle angisiyona ingane ngiyazi ukuthi ungikwatela. Yindaba ngenzeni yini into engiyenzile kuwena? Ngiyilungise ke manje. Ayikho into ezolungiswa Lwazi. Uyazi ukuthi wenzani nobani nangasiphi isikhathi. Akulo dokolokuyayelwe mina lelo. Magatsheni, ngiyakwazi ukuthi awukho nje. Khuluma nami. Okay, ngiqagele. Ungaqageli Lwazi. Empeleni yebo, ngikukwatela. Kakhulu impela. Kodwa ke kumele into kumele uyazi Ntombenhle ukuthi Uyazi Lwazi. Indlela oyiphathe ngayo izolo angiyithandanga ngeze. Wena nje into ade kumele uyenze ukuthi uwamukele loya mfana. Uyafika nasesigodini usazofika usazobona engathi ithi mhlambe uyafika lana usuyacwaswa nokucwaswa. Bushonephi ubuntu bakho? Uthando awunalo lwabantu selishonephi? Nginalo uthando Ntombenhle. Nginalo uthando. Angixoliseke ngendlela engiyiphathe ngayo izolo. Akusimina lo kodwa nami bengide ngivuke isikhwele. Ntombenhle awukwazi ukuthi ungavesana ethi lo mfana efika nje esigodini usubonakala usuhamba uyehlenyuka naye. Uyamazi lo mfana lo uthi omkhulu bethu, obaba omkhulu bethu nobabakhe bebeyizitha. Ntombenhle okay. Mhlampeke lezi indaba engikuphathele zona zizokwenza ukuthi ungixolele ngoba zizokwenza ukuthi ungibone ukuthi ngumuntu onomoya omuhle. Lwazi. Nginabo ubuntu. Indaba zani lazokhuluma ngazo? Okay. Wawungibuzile mayelana nomncintiswano wenkondlo. Yebo. Inkosi ke phethe esigodini ithumela induna yezinsizwa ukuthi ayihambe isixwayisa ngokuthi umncintiswano ukhona ngesonto elizayo. Oh. Umncintiswano uzobe ukhona. Angathi akukujabulisi nje futhi lokho. Cha, zinhle impela lezo indaba. Futhi ngiyakufisela ke wena ukuthi uphumelele. Usungamletha ke kwasayena ke lo. Yeah. Usungamletha kwasayena ke loyo ke lo bani kuzwelonke wakho loyo othi. Uyimbongi. Sizombona ukuthi uyakwazi yini ukuba imbongi lapha. Ayikho inkinga, ngizokwenza lokho. Kodwa ngicela ungakukhohlwa ukuthi wena uzobe uzobuka mina. Lwazi. Magatsheni, yini ofuna ngiyenze? Ngakucela ngathi ngivumele ngithumele iy'mpunga zakobiyela, amakhehla kobiyela azokucela-ke. Yazi mhlampe Lwazi, uma ungaqala ngokuthi ukwazi ukuhlonipha omunye umuntu, umazi omunye umuntu, singakwazi ukukhuluma ngokunye-ke mhlawumbe. Wena uyakhohlwa ukuthi umuntu ungumuntu ngabantu. Nanokuthi umuntu kumele umhloniphe noma kuthiwa uyamazi noma kuthiwa mncane kunawe. Isidingo sokuyiphakamisa Lwazi asikho. Okunye-ke futhi ungakhohlwa ukuthi liyakwazi ukuthatha osemnyango limbeke emsamo, osemsamo limbeke emnyango. Yilokho nje engakushiya nakho. Ngicela ukuhamba. Baba nomama wami. Sawubona mama. Sawubona. Ma, ngabe ukahle? Hayi, ngikahle mina. Kodwa mama uze lonke ngayenza kanjani into enje? Ngubani wena? Oh, mina mama igama nguNtombenhle. NgokaNdlovu isibongo. Akazi uzwe lonke makangitshene ngesimo sakho. Hayi, ungamnaki uzwe lonke. Uzwe lonke ugcwele ulaka la ngaphakathi kuye. Uwe lo ahlale ekhuluma ngawe imihla le. Hlale ngitshela ukuthi umuhle. Hayi, kuyacaca ukuthi wayengangikhohlisi. Ngiyabonga mama. Ma, ngingakuphuzisa noma amanzi? Eh. Kodwa ma, uzwa lonke akazange sachaza ukuthi uzothatha isikhathi esingakanani. Cha. Akashongo. Kodwa sekushiya nje wedwa kanjena. Uzothi mayibuye uzomtshela ukuthi ubukhona. Ayikho inkinga ma. Ngaphambi kokuthi ngihambe, okungenani ngicela ukuthi ngithi ukuqoqaqoqela la endlini kokubukeke. Mhlampe naye uZwelonke abuye ekhathele lapho aqhamuka khona. Kulungile mntanami. Okay. MaNdlovu. Yebo mama. Makwenzeka ngishona usize ugadele umntanami umphathe kahle ave kuthanda umntanami. Hawu mama. Usukhuluma kabi kangaka. Khululeka ma. Uzolulama konke kuzohamba kahle. Akukho okungadluli. Kuzolunga konke. Mama ngiyaxolisa. Ngisuke ngibambezelekile la ngaphandle. Akuhluphi ndodana. Bese ngiwaphuzile amaphilisi. Ayibo. Waphuzile? Uphuziswe ubani? Khona la endlini kline bani? Khona intombazane la efikile. Uzwelonke ufica kwabo sekukliniwe yonke into isi-right noma wakhe usephuzisiwe imishanguzo yakhe. Wathi mayethola ukuthi wonke lo muntu owenze lento uNtombenhle akwangehla kahle. Wakhombisa intukuthelo enkulu wasephuma eshaya necabha eyobheka uNtombenhle. Uphi udadewenu? Ngiyaxolisa. Ukuthi ngixakekile ngidinga udadewenu. Kunodaba okumele silithamunde mina naye. Emva kwesikhathi eside uZwelonke ehamba eqalazana noNtombenhle wasithela phekwabo benoSabathelihle bebuya enkonzweni. Ngenxa yentukuthelo ayeyigcwele kuyena uZwelonke wakhohlwa isho nanokubingelela. Ngidinga ukukhuluma nawe wedwa ngasese. Waseyithela phezu kwakheke wasegibela phezu kwakheke uSabathelihle emtshena ukuthi akahlukane nodadewabo. Kodwa kwathi masekufika uNtombenhle, uNtombenhle wasemehlisa umoya base bekhuluma uZwelonke noNtombenhle. Ufunani ekhaya? Lapho kwaphetha khona ngokuthi inkulumo yabo bengavumelani bengaboni ngasolinye. Manje sikhona isidingo sokuthi uzumsize wenze lento oyenzile. Zwelonke, bengikusiza njengomngane okukhathalele. Kuphela akukho Lalela la, ngiyakwazi ukuzinakekela mina yeso. Mina noma wami siyakwazi ukuzinakekela. Awungitshela, besikuphi isidingo sayo yonke lento oyenzile? Uqale wangifihlela ngoma wakho, nje wangifihlela futhi nangemizwa onayo ngami. Uyakushiya udadewenu. Zwelonke. Lwafika usuku olukhulu elalindelwe wuwo wonke umphakathi waseKuthuleni, usuku lomncintiswano wosonkondlo. Bekuphume nesinedolo umphakathi ubuphume ngobuningi bawo. Wena owabona izintombi zakwaZulu zikinatele ithambo elingenanyama. Inkosi yendawo uCele kanye nezinduna zayo baphuma ngobuningi kwaze kwayiyo leyo ndaba. Yangena insizwa yakaUbiyela uLwazi okuyinsizwa eyayidume isigodi sonke ngokuba usonkondlo. ULwazi esahaya inkondlo yakhe uZwelonke wasukuma waqonda kuNtombenhle. Emnuka ngokuthi uyena otshontshe inkondlo yakhe lena ehaya uLwazi kumanje. Kanti ngenzeni mina emhlabeni kaThixo? Gonyuluka. Namanje awungichazeli ukuthi ukhuluma ngani. Inkondlo yami nomfana wakwaBiyela itshontshwe wuwe angithi? Hayibo Zwelonke, usola mina ngalokho? Ntombenhle, inkondlo ehaya uLwazi yabhalwa yimi ibhalelwa wena phansi kwesihlahla somungwe lapha ngasemthonjeni. Zwelonke, ufika kwami kini angizange ngize ngenze lutho. Engakwenza nje ukusiza uma wakho kuphela. Ngamnakekela ngase ngiye ekhaya. Yazi wenze ngathi uyasinakekela wena noma wami. Wenze ngathi usikhathalele. Kanti uyazi wena ukuthi uthunywe le nyoka yakho. Yazi uyimpisi embethe isikhumba se. Khululeka Zwelonke. Khululeka noma ungasachazanga, ungaqedeli. Yabo njengamanje lento oyishoyo kimi iyinhlamba enkulu kabi. Futhi ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga le mpisi oyibonayo kimi uyibone futhi siwunogwaja, ingasezi ukuba seduze kwakho. Ngangithi ngiyakusiza nje mina phela njengomngane okukhathalele. Ngangithi ngiyasiza njengoyenza ubuntu kuphela. Kodwa ngalokho ngangingazi ukuthi sengizenzela izitha. Ntombenhle uyazi. Lalela. Ngicela ungilalele ungizwe kahle. Angikakaqedi. Uyabona lento oyenzile namhlanje ingikhombisa omunye nje umuntu engingamazi. Bengithi ngiyakwazi. Empeleni yimi ebengithi ngiyakwazi kodwa hhayi kulungile. Usale kahle. Mana Ntombenhle, Ntombenhle. Ntombenhle. Kodwa wakuveza ukuba msulwa uNtombenhle phambi kwamehlo kaZwelonke. Yase ibuya imicabango kaZwelonke ukuthi ngenkathi ebanjwa inkunzi kwaqhamuka uLwazi kuhle komuntu owayezomusiza. Okungenzeka ukuthi abantu abambamba inkunzi, izinkondlo zakhe, babethunywe uyena uLwazi lo osehaya inkondlo yakhe. Kunomthakatho waphula inhliziyo yami maqedane wahamba okwejuba likaNowa, angangaphinde ngambona ngoba kubuhlungu ukushiya umuntu usamthanda. Uma ungakholwa buza mina, ingqondo isamzonda, inhliziyo isamthanda, ungagula nangekhanda. Kunomthakatho waphula inhliziyo yami maqedane wahamba. Lo mthakathi mina engamlethe empilweni yami ngethemba lokuthi uzoba umawa abantu abami, ungishaye ngepephindiwe ngakholwa ngoba vele ubugqoke isikhumba semvu. Sengikhalela inhliziyo yami-ke lena ethakathile maqedane wahamba ngoba yona isafuna wena. Kunomthakatho waphula inhliziyo yami maqedane wahamba. Ngizwile ngandlebenye bethi bayamcutha ujuba phambili, ngifisa sengathi bengangicuthela wena ngibone umdlalo bakho ngoba nje kungenxa yakho. Awusho ngongani kwasekuqaleni ukuthi ungithanda okwamadlala khona ngizoshiyela umaqondana. Buka manje izinto esaqondananga. Kunomthakatho waphula inhliziyo yami maqedane wahamba ngisho sengimncenga sengithi oh khumbula themba lami, khumbula mina nawe nomthunzi esahlala kuwo, khumbula mina nawe nothando esasikulo, khumbula mina nawe nethembiso esasikuzo. Mina sengifisa ukwazi ukuthi usakhumbula na, mina sengifisa ukwazi ukuthi khona engasiphula na, ngoba wena wavedane wahamba la. Kodwa kunomthakatho waphula inhliziyo yami maqedane wahamba. I'm the poet imbongi yakovana. Buza ukuthi inkosi kungani amandla obudoda efungathiswa abesilisa abanejubane eliyisimanga makukhulunywa ngokondla becela empunzini, ngoba kukhona abangenaso isiphiwo sokuthola abantwana, kanti kungani amathanga ehlanzela abangenamabhode mangabe ukudla phansi kuyisiphiwo kubantu besilisa? Baba, nginemibuzo engaphenduleki nezinkinga ezingaxazululeki, njengendoda sifuna wena. Ngibuza ukuthi kungani waduba ikhaya ngoba uwena obukwazi ukulwisana nobubi. Ngibuza ukuthi kungani wasiphuca isinkwa maqede wacela empunzini, ngoba kuleli khaya owashiya kulona omakhelwane basiphendula ihlaya, bathi kwahluphekile, bahlekisa ngathi basibeka amabala, bathi sihlale sinana. Nginemibuzo engaphenduleki nezinkinga ezingaxazululeki, njengendoda sifuna wena. Ingiphatha kabi nendaba yolokhu ngibuzwa ngendaba, ngilokhu ngitshelwa ngawe kuthiwa ngifana nawe futhi ngihambe ezinyathelweni zakho, ngoba mina ngifuna ubuye empilweni yami uzovala isikhala sakho, ngifuna ubuye emphakathini uzolungisa amaphutha akho, ngifuna ubuye ekhaya uzofeza izithembiso zakho, ngoba sinemibuzo engaphenduleki nezinkinga ezingaxazululeki, njengendoda sifuna wena.